Siubonile ke umphakathi waseThema uphumile ngobuningi, uphume ngobuningi ukuyosapota iMarch and March kaBaba uPhakela uMthakathi. Ngempela imikhonto inyakazile, yanyakaza imikhonto.
Siaphi nguphi kwayo kaDladla yeah ngihlala khona la itheni hawu siziva kamnandi kakhulu mfethu simashe kahle akho umuntu olinyaziwe kuloko ukukhulunywa amanga lapha kuthiwa xenophobic sishaya abantu akhona umuntu oyi-one olimele. Imarch was peaceful sijabule kakhulu nje ukuthi akekho umuntu olimele sihambe kahle sabuya sisehostela manje sizohlukana siye ngeendawo zethu. So baba maybe mhlawumbe any political party or you are just a member nje yomphakathi? Ngiyimemba yomkhonto wesizwe party. Siyajabula ukuzwa. Igama lami uSicelo from Khathidez Digital. Sisesela eGuatemala hostel. Kunabantu abala eceleni kwami nje bafuna ukuthi mhlawumbe bandlulise amazwi okubonga. Mhlawumbe ngizocala nje ngomama asho. Mina ngi-Alice Gajimenyi yazini ngiyabonga Felisha ngoRamon siyabonga okwenzakalayo umsebenzi lo uqalwe mhlawumbe ngethuba kuphakela wena uzizwa kanjani? Okay igama umshaduzi umkhovi yakhahlele emathuneni isilwane semanga esithola ngenhliziyo zamanye amadoda. Hayi sibonga kakhulu mfowethu iParliament noma abantu ipolitiki kumele bazame ukulungisa la eSouth Africa mfowethu ngoba yabona uma bangalungisi kusho ukuthi uzonakala uyayibona so kuze kube ne-order kumele nje balungise. Sibonga kakhulu kubaba ayihluphe kangaka aze asukele KwaZulu KwaNongoma aze afike la eSprings uyabo akukho kunye mangalungiseka nje yonke into ibe right. Okay, no, hayi asibonge uSicelo wabheka from Khathidez Digital. Siyabonga. That's it for a day. Guatemala hostel. Thank you.